We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngadobha ingane emgqomeni kaDoti ngaba senkingeni. Icala livula ingubo lingene. Ngiyabingelela kuwe sisi nakumphakathi wala ekhaya. Ngikhulele emakhaya eBergville. Ngazalwa ngaba ngedwa ekhaya. Abazali bami babengithanda ngendlela eyisimanga. Ngokuchazelwa ngumama ngokutholakala kwami wathi, "Mangithola sekukudala bezama ukuthola abantwana kodwa bengabatholi." Wathi bese bazame ngayo yonke indlela behamba odokotela bafike babahlole bathole ukuthi ayikho inkinga, bayaphila bobabili nobaba. Nezinyanga nazo zazifike zibone izinto zazo, banikezwe amakhathakhatha bewasebenzise kodwa kube inhlanga zimuka nomoya. Kwathi lapho sebalahle khona ithemba, weqiwa inyanga kanti ukhulelwe mina. Ekhaya-ke ngakhuliswa ngenhlonipho nokumazi umuntu nokuba nozwelo. Ngakhula-ke ngafunda isikole ngaze ngasiqeda. Ngase ngiyasuka-ke emakhaya ngayozama amadlelo aluhlaza eThekwini. Kuthe ngomunye unyaka ngathola umsebenzi ngaphansi kwekhampani eyayithole ithenda kwamasipala lokucosha uDoti. Kuthe ngelinye ilanga ngacosha uplastiki owawusinda ngendlela engajwayelekile. Ngathi ngiyawuvula ngaphakathi ngithi phela ngifuna ukubona ukuthi yini le esinda kangaka. Ngathuka ngibona ingane encane cishe yayinamaviki izelwe. Yayigqokile yize izimpahla eyayizigqokile zazingcolile. Yayithule ingaphefumuli. Ngabonisa udriver wetruck esasihamba ngalo, wathi asiyiphuthumise ekliniki. Ngoba yena wayephuthumela somewhere, ngathi makakhululeke mina ngizoyihambisa lengane ekliniki. Nangempela-ke wangishiya ngakhona ekliniki, ngehla yena waqhubeka nendlela. Ingane-ke ngase ngiyigoqe ngosiyasebenza wami. Ngathi ngiyayibheka ngayibona seyivule amehlo. Ngafikelwa umcabango wokuthi ilambile, angiyitholele into yokudla fast bese ngiyayisa-ke ekliniki. Ngangena e-shopping center eyayiseduze nekliniki. Ngafike ngathenga ama-Purity amabili, ngahlala phansi ngayifunza ingane. Kwakuyingane yomfana enhle ithandeka inogazi. Ngaze ngazibuza ukuthi kazi unina uyilahleleni. Ngathi ngisayifunza kanjalo, ngafikelwa umcabango wokuthi ngiyihambise ekhaya eBergville. Phela kade ngifisa ukuba nengane yakithi. Ngicabanga kanjalo nje kodwa ngiyazi ukuthi yini ekufanele ngikwenze. Ukuhambisa lengane ekliniki kubizwe amaphoyisa. Kodwa kunalokho nganginokuthi what if ngiyayigcina ngizikhulisele yona mina. Ngagcina ngisithatha-ke isinqumo sokuthi ngizozikhulisela yona. Ngasuka lapho ngangena eSpar ngathenga ubisi nedemu namaphampasi. Ngaphuma ngashona ePep engawufica usuvalwa nawo, ngacosha izimpahla zengane ezimbalwa. Ngasuka lapho ngayogibela ngaya emqasheni wami engangihlala kuwona. Abantu ebengihlangana nabo babengibuka njengohlanya. Angithi phela ngangingcolile ngisuka emsebenzini wokucosha uDoti. Ngapha ngiphethe nengane engcolile enuka uDoti. Ngafike ngabeka amanzi sageza nomfana wami, owayesebukeka engikhonzile. Nokho ngokwamagazi ethu ngingasho ukuthi ayezwana ngoba wayengakhali.
Ngathi mangiqeda ukumgeza ngamenzela idemu, ngilandela imiyalelo ebhalwe ngaphandle kuthini lobisi. Phela ngangingazi lutho ngengane, ngoba bese ngichazileke ukuthi angikaze ngibe nosisi noma ubhuti omncane kunami. Uma nje sengikhuluma iqiniso, empeleni iyona nto eyangenza ngathatha isinqumo sokuthi ngingayihambisi lengane. Ngangibuka ukuthi uma kungenzeka uNkulunkulu akhumbule abazali bami, ngizosala nobani kulomhlaba onzima nakangaka. Ngangithi nje uNkulunkulu nguyena owangenza ukuthi ngithole lo msebenzi wokucosha udoti, ukuze ngelinye ilanga ngizocosha lesipho esihle nakangaka. Nangempela salala nomfana wami kwaze kwasa. Ngakusasa ngavuka ngafonela udriver engisebenza naye, ngamcela ukuthi angifakele umuntu ku-duty yami, ngizombhadala back mangibuya, ngisaphuthuma ngasekhaya. Ngafonela nomngani wami naye ngamazisa ukuthi ngisathi shwe ngasekhaya. Sahamba-ke nengane saze safika ekhaya. Wathuka umama engibona ngingena nosane olubomvu kungekho ngisho umama walo. Ngahlala naye phansi umama ngamchazela sonke istori. Kusihlwa saba nemithingi kwakuyimi nomama kanye nosisi osizayo ekhaya. Savumelana ngokuthi yize ingane icoshiwe, kodwa kumele siwabikele amaphoyisa. Kwaba ukuthi sizovuka ngakusasa ekuseni siqonde khona epolice station. Khumbula sekuwusuku lwesibili leli ngicoshe lengane. Ekuseni savuswa inokh eshaya ngamandla emnyango, kuthiwa amaphoyisa vulani umnyango. Ngathuka ngoma nasozwaneni. Umama wabavulela, wathi uyazama ukuchaza. Bathi mama, asifune ngcazelo la, sizolanda umntwana, sifuna nalesigebengu esibulale umama walomntwana, sathatha umntwana sahamba naye. Apparently ezindabeni ezazidlala ngayizolo ebusuku, kwavela ukuthi kunosisi othathelwe imoto, isigebengu esifike samehlisa samdubula. Sahamba nengane ebihlezi ebackseat. Amaphoyisa wayengenalo ulwazi lokuthi ingane yalahlwa emgqumeni kadoti. Mina-ke ngafela lelo cala. Akekho owayefuna ukungikholwa. Amaphoyisa angiphonsa evenini yantweza ibheke epolice station yangakithi. Safike ngehliswa kuleyo veni ngafakwa kwenye ebheke eThekwini. Amaphoyisa wayelandele umkhondo wami kusukela ngingena eSpa, ngithenga idemu nobisi namaphampasi. Ngaphuma ngaya ePep ngiyothenga izimpahla zengane, ebuka kumakhamera. Emva kokuthi athole ucingo oluvela kumuntu thizeni owangibona ngisolisa. Ngoba bese ngishilo-ke ukuthi ngangibukeka njengohlanya ngaloluya suku. Amaphoyisa-ke ase afuna umkhondo kumngani wami okunguyena owabatshela ukuthi ngise-Bergville. Ngafike ngafakwa ezitokisini ngahlala izinsuku ezimbili ngase ngindluliselwa eWestville. Lwafika usuku lwesicelo sebheyili ngebhadi nganqatshelwa ibheyili, kwathiwa nginomkhuba wokubaleka ngiye emakhaya, so angeke ngikhishwe icala ngizoliqula ngingaphakathi. Angilokhu ngilayezile ukuthi abakhulume nodriver engangisebenza naye, ufakazi ukuthi ingane angiyitshontshanga ngayicosha. Kodwa amaphoyisa wayethi lowo muntu uthi akakwazi. Inkampani esasiyisebenzela yaziqhelelanisa nezenzo zami zodlame nokubamba inkunzi.
Kwathiwa ngase ngishayisile yingakho ngakhona ukwenza ubugebengu. Ngalihamba-ke icala ngingaphakathi ngimelwe ummeli kahulumeni ngoba phela yayingekho imali yokubhadala ummeli ozimele. Ngebhadi-ke lagcina lingigweba u-life sentence. Ngatholakala nginecala lokubulala nelokuthumba. Impilo yami yavele yamanse ngomzuzwana. Angazi noma ngiyophuma ngiphila yini ngoba impilo inzima kakhulu la ngaphakathi. Abafowethu bashona mihla namalanga phambi kwethu sibhekile. Nobaba naye sewandlula emhlabeni, angikhonanga ngisho ukuyomngcwaba. Nomama naye ngizwa kuthiwa impilo ayisekho kahle. Ngizisola mihla namalanga ngobulima bami bokungahambisi leya ngane ekliniki. Kube ngenza njalo ngabe angikho la. Ngihlezi ngizibuza ukuthi kwayona leyo ngane ngabe isaphila na. Ngiyifisela okuhle kodwa empilweni. Bantu bakithi, akusiye wonke umuntu osejele oyisigebengu. Abanye bethu saba namabhadi wokungasebenzisi ingqondo ngaleso sikhathi. Yingakho sizithola sila kwaSathane. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi usubscribe, it's for free, awubhadali lutho, it's for free.